Ubani obekangatjho bonyana uJama angabulala umfowabo igazi lakhe? UJamile lona ongakafaneli. URambo uyidlalile tle into yakhe bekanakho. Ngubani? Ngikuphi la? Kwenzakalani? Lento ongangenzela yona njengondaba ezidako ngobana umsana loya ungiqophele izandla. Ngiyathemba umntazanami uzakuphatheka ngezandla ezifuthumeleko. UJama wenza umnyanya loya ngendledlanakhe. Kufanele bonyana ukhambe uyokulwa, ulwele ubukhosi bakho. Ngizokuthanda, ngizokwethemba, ngikuhloniphe, ngihloniphe nemibono yakho. Ndaba ezitha. Ngiyindlalifa yakwaMbonani. Akubuyelele. Ngitjho bonyana ngilizibulo lekosi uMasoso. Lasho lemini izulu kwaZulu kwenzenjani? Uqeda ukuthini? Kuliqiniso baba. Nami akusikade ngiqeda ukuyifunyana indaba le. Kodwana ngibawa bonyana sikhulume ngayo sikwazi ukuba nesombululo. Ukhuluma uthuvi. Msanami. Ngingiyihlo mina. Lo ngummakho. Thina sibabelethi bakho. Mtshele. Mtshele ukuthi nginguyise lo msana. Mtshele nomzamo. Angibuyele emva. Ngibetha ngamaguduva ngiragela phambili angibuyele emva. Ndabezitha. Makhosi, ngikusiza ngani-ke namhlanje? UNdabezitha angibona ngila. Ubuhlungu ngento engiyibonisiweko le. Yini? UNdabezitha mhlambe amalanga la khe waphalaza iingazi. Ingazi? Ngiboniswe kunento enye embi khulu eyenzekileko la ekhaya. Ingazi, isidumbu, begodu uNdabezitha bekahlangana nazo iintwezo. Mhlawumbe kunento eyenzakeleko. Ngicabanga ukuthi uNdabezitha kufanele ahlatjwe. Why? Angizwisisi ukunqopheni uNdabezitha ngombuzo wakhe lo. Umbuzo lula. Kuba yini mina uJama Mbonani ngingafuni ukuyokuhlanjululwa mathananazana? Nginesiqinisekiso sokuthi uNdabezitha Awa ma. uyayazi ikambiso yesintu Awa. naziza ekufeni. Iye. Sela amanzi la. Nangingabuza Ndabezitha, kuba yini nofana khuyini into emenza ukuthi bekufike esiqondo sokuthi aphalaze iingazi? Hey, wena muntu oluka iinkhumba namarherhetjha. Uthwasephi wena? Buyela lapho wathwasa khona. Bayokunikela itjhentjhi ngobona umsebenzi abawenzileko lo. Mina ngiwuboni. Mathandazana, angikutsheleke. Ngiziphalazile iingazi zenja leya. Bona ingezi izokuthatha ubukhosi bami. Nesikhebereshe kade ikhamba naso sangasibulala. So awa, Mathandazana, ngiyathokoza. Kodwana mina uJama Mbonani angifuni ukuhlanjululwa. Ngoba ngifuna iingazi zevezandlebe lekosini la zingilandele. Awazi bona yini ezokulandela ngemva kwayo yoke le nto oyenzileko. Ingilandela naye yaphi? Lala-ke, Thananasi. Nje. Ngihlambulula wena. Ha? Ujama Mbonani, uNdabezitha selakuhlambululile. Ungakhamba. Phuma! Uyangifundekela. Uzongitshela ngokuhlanjululwa. Bloody hell. Ngiyaxolisa. Angeze yaba liqiniso le ndaba. Indaba le ayisilo iqiniso. Lo msana mntanami. Impela ngiyaxolisa baba. Akhulisa ukuxolisa ma. Baba. Konke lokhulunywa ngiqiniso. Kuliqiniso. Nama ngathi uthi bengingenwe yini? Konke lokhu baba bengasho lutho kimi angazi Ubani? bengingenwe yini. Injakazi leyo. Ngithi nginikela ibizo lenjakazi leyo ngiyoyibulala nje. Baba, kodwa sikutshelile bonyana bowuyikhosi maso. Wazongitshela ukuthi ngimasoso. Angeze kwaba ngimasoso. Lisa umuntu obhubhuleyo azalele ngokuthula. Angeze kwaba ngimasoso. Uqinisile mfana. Masoso baba. Ngiyaxolisa baba. Kuvele nje kwanyukela. Ekuqaleni bengicabanga ukuthi ngithi umntwana akho baba. Wabese ngiyamyeza ungitshela ukuthi lo mntwana lengimethwele unenkathazo ebukhosini. Ngicela usho noma ngabe yini. Kodwa baba baba Kalisa, Wendini, Wendini, Kalisa. Ndabezitha. Yini kanti? Sibawa sikhuluma. Nangingathi kuwe awa, uzongilisa? Khuluma. Bengifuna ukubuza bona ekuseni khona ukuthi angeze ngisambona umnakwethu utjho ukuthini. Kukuthi ekhaya bayazi akusesemnandi. Nami angisimnandi. Nemnyanyeni ethu akakezi. Ngathanda uyokulala. Ucabangane neendlela ezingcono zokwenza impilo yami lebona ibe mnandi. Ngoba nasole isidlala esingumnako naseseza sazongithathela umfundo. Ngibhorekile. Umuntu pheze waphulukana nobukhosi bakhe. Kodwana sithokoza uZimu nabaphasi. Wabanginikele wena. Mfazi osidlayela. Fani nginomfazi. Umuntu ozakuhlala esihlalweni sobukhosi yalapha komkhulu. Ngokuwe mina ngangicabangana nendwezo. And umnakwenu uhlangene nembila zithutha. Ngoba akekho umuntu ozokudlalela ehloko kajama Mbonani atanasa atanase kwangamna ngisidlayela. Ndabawa Ndabezitha. Ngibawa ungitshele bona ukuphi. Kuphi? La senza ama-missing persons report. Sibika abantu abalahlekileko la. Ngibawa bona ungilibalele ma. Bokungasihlo sami ukwenza lokho, kodwana bokufanele bonyana kwenzeke. Yazi ngelanga engadutshulwa ngalo ngicabanga abanyana ngabhubha. Ngazithola ngikwenye indawo nginabezimu bakwambonani. Kufaka hlangana nenkosi uMasoso. Ungitshele bonyana kufanele ngihabe ngithathe isihlalo sobukhosi, nangingasinjalo abantu abaningi bazokubhubha. Kufaka hlangana abantu engibathandako ma. Okuseqinisweni bengingafuni ukubuya la mina. Kodwana ngiyanithanda ma. Begodu angifuni into embi yenzeke kini. Mangibawa utsho okhunye. Bakhulume nami ma. Kulungile mfana wami. Ekugcineni qiniso ngitogcina livelile. Kugcina imfihlo lengaka akalungi. Ngoba iyakudla ngekhathi. Kancane kancane ugcina uzaca. Ngakho-ke ngiyajabula ukuthi igcine seyivelile mfana wami. Lalela-ke, Chris. Ngiyamthanda Mabena. Futhi ngiyohlala ngimthanda. Kepha mina namasoso besinalenye into mani lengakavami lehlukile. Ngabe ukuthi ngayichaza ngithini. Kepha kona lokho lebesinako. Laba phansi babona ukuthi ngcono basebenzise khona kude basinikete isipho lesikhulu sakomkhulu. Bantu labaningi kulesigodi bebambeta ngenyumba. Wavela wena waba isipho esikhulu esivela ebezimini. Waba isipho esikhulu kimi noMasoso. Ngalokho-ke msanami akhange kube liphutha kuthi uzalwe. Sesifikele leso sikhathi mfana wami ukuthi usukume uqine ube yindvodza udlale inzima yakho lowayidela lapha emhlabeni ulwele isihlalo sakho sebukhosi. Awuyini? Ngiyacabanga lama ukuthi nakhiwe isihlalo sobukhosi esikhulu kangaka angafanele bona ngikhambe la. Nangathi yaqala ngilobe umuntu engimthanda ngehliziyo yami yoke. Mfumbi uhlongakele. Ngiso-ke isizathu esingenza ukuthi ngihlale la ngingasakhambi komkhulu. Hayi, anginaso isiqiniseko salokho mfana wami. Kepha into lenginesiqiniseko ngayo ukuthi wena wakhethwa. Wakhethwa mfana wami. Lokumele ukuthi kwenteke kodwa kwenteka. Nakanjani nasingadosela ubaba umhala mhlawumbe? Cha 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 mfana wami. Hayi kwamanje. Baba kusasedidekile. Phela yonke into bacabanga ukuthi impilo yakhe ivele nje yabamanga. Ngicabanga ukuthi ngcono simlise. Simnike isikhashana. Ezwakala ma. Kodwa ngithusile ubaba. Ngiyathoma ukumbona ngale ndlela solo ngabelethwako. Hayi ungahlupheki mntwana wami. Mabena uyindvodza leqotho. Angeke azayilimate ngisho nembungane. Ujaba lo. Ungithembe khulu. Lo msana lo akunamuntu amthembileko ngaphandle kwami. Begodu ngiyazi uzokuza kimi akhasa ngamadolo, angirabhele bonyana ngimrhelebhe bengimbonise. Ngizokwenza lokho. Ubujamo lo sidayelanyana bama. Ubukhosi bekhethu nabungathathwa nguye bokuphelela emoyeni. Baba, ungitshela bona wena ungaba ngumdosi phambili wamambala na? Ufuna ukuthini? Ngizokubhalelwa. Kunomuntu ogogodako. Hlala phasi, jama. Khesibuyele endabeni le. Utjho bonyana mina ngizoba mrholi omumbi? Njengokuqala. Ngubani yena loyo? Hey baba, angeze ukholwa. Ngusayina. Lotshani. Akakabuyi. Ngathi sengicela ukukhathazeka ngaye. Singathini nje uma ngabe khona into lembi emehlakalele. Hawu mama, ungacabangi njalo. Ngiyakushayela. Asimlisalise ma. Angisho nawe utshwile bonyana utlhoga isikhatshanyana. Kepha bekuleso sikhathi Khalisa. Ngikhuluma nganyalo mina. Sekundlule emahora lamane sola kabonakala. Ukuphi? Angifuna Khalisa. Angifuna uyise. Khalisa, manje angifuna uyise. Okay. Baba. Ngisacela thina ukuthi simalisele phasi babe. Uyangidonsa. Cha mama, ungatsho njalo. Ngibonile kanje la ngibuka ngayo. Impela uyangizonda Khalisa. Uyakuthanda umntwana Nkosi. Muhle tle umsanyaneni. Ngiyanithokozisa nobabili. Besiba umnikela ibizo nembusiso. Ngizompha ibizo lakaKarisa. Awu. Nkosi ekhethu, shade Nkosi. Hayi, lihle kwamambala ilizwe Nkosi. Kwambonani Nkosi. Uyambona mos umsana wami lo uKaritsa. Usemncane lo. Uthi nangikhuluma naye ngomtato, amnikele. Ngikhulume naye. Hey, uyakhuluma lo msana. Hey, uyakhuluma. Uthi angakhuluma mos ucabanga ukuthi mhathi. Nokuthi ngincize kongincize ngincize. Sorhulu wena namhlanje uze kulo muzi wami. Sihloko ukukhuluma. Nje. Ungarhabi uthabe Sorhulu. Thani uyangibuza bona ngizengani. Yazi Sayina, namhlanje uyadedela, usadedela. Namandla, ukhulumela phezulu. Ngizokuphi ithuba lokungihuga ungitshela indaba zami. Kodwana kwanjesi ngize ngojama. Jama, kwenzeni? Akafanele bona bayinkosi. Ha? Ujama kusuye umntwana kaMasoso. Akusiyindlalifa. Liqiniso. Ngifuna bona mina nawe siqinisekise bonyana akabuthathi ubukhosi. Nosoka, ngabe wize wize. Baba. Jama, sayina lo batsho ujama akusimntwana kamasoso. Hayi. Uyicabangelile leyo sayina? Hayi khona usayina lo uthi batsho into leya comedian. Uyi-comedy wena wami, into ezethi uyi-comedy. Angikwazi bona uhlekane. Ujama noJamila akusibo abantwana bakamasoso. Sayina yazi ukuthi ne wena mdele bakufihlelo lakho ethi hayi nje khona uthwelele, hayi uthwelele. Nangaphambilini ngikhe ngatsho. Ngayitsho le, angithomi. Ngiyazi bonyana watsho and khenge sikholwe. Kuyini ekwenza bonyana nacabanga ukuthi namhlanje sokholwa? Khe ningilaleleke. Yabona la angileya amala. Nakhe nenza ujama bona beyinkosi. Awa ngiyakutshela izinto zokutjharagana esitjhabenesi. Ngiyakutshela uzongikhumbula sorhulu, uzokutsho bonyana usayina wakhe watsho. Alo, ujama nami? Sayina. Khamba. Let they move, khamba. Khamba baba. Awu. Sayina lo. Baba, utsho ukuthini usayina nakathi into zotjharagana? Hey man, awumazi usayina wena. Usayina afika rhatsha amanzi emadolweni utatazele. Ne awumlalela. Akuthi bi usayina lo ufuna isihlalo sokhosi awumazi wena. Hayi. Jama. Soso. Baba. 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 Boduma. Ngiyazi bonyana awukaphatheki kuhle baba. Kodwana ngiyakuqinisekisa bonyana ngiyindodanakho. Ngiseseyindodanakho begodu ngeze ngakulahla nangelanga lomhlolo. Akekho omunye ubaba engimaziko ngaphandle kwakho. Boduma. Boduma. Umsana kaMasoso wena. Ungasiwami. Anginamntwana mina. Ya Judas. Mene mene. Ubhizi uhlekisana nami nje. Ulala nomngami. Ungidla inithembe. Kade ngikuthanda. Mhlanokha bakufaka ngemgodini bakubulala njengenja ngangikhona beka impilo yami phambi kweyakho. Kanti ubhizi uyanyonyoba. Uyanyonyoba. Unyonyobela umfazami. Ngiyalizonda ilanga engazi wena ngalo. Ngizonde nesibeletho sabeletha wena lelo langa. Ngaloba mina. Kodwana nawe angekho wine. Ngiyakuzonda uyinja. Thwa. Sathane. Ngiyathokoza sisi. Isamara wena ufuna ukungiphathisa ngehliziyo ne? Ubuyaphi? Lalela mama, ngiba ngilibalele kobanyana ngihluleke ukujamisa umtjhado wakho noJama. Ngakakulimazi. Lalela, yazi isizathu sokuthi akuthathe uJama kukobana mina bengithandana noNtombi, yeke bekafuna ukuzibiselela. Ngiyazi ukuthi bekangangithanda. Ngimbone nangendlela ebekakhuluma nami ngayo ngelanga lomtshado. Ya, yena vele zange athanda umuntu, nokuthi igamelo elithi kuthanda litjho ukuthini angikholwa bonyana uyakwazi lokho. Kodwana uNfombi bekamthanda. Awa, bekamthandela ukuthi nje asikhombise ukuthi yena ngubani. Nolikhami, ngibawa bona ungasabuyeli lapha kabujama, ngibawa uphume uphele, ngoba siyazi ukuthi umuntu loyo kuyingozi ukufika kuphi. Ngiyakubawa. Karisa. Ya, ujama bekafuna ukungibulala. Kuhle kuhle bacabanga bonyana ngifile mina nontombi, bese wasithatha wesilahlele esicibini senyamazana bonyana inyamazana zenze umcimbi kade. Ufuna ukumtshela ukuthi umuntu lo ukudumuzile ngoba wena umbethe ngesitina? Into efana naleyo, kodwana ubulela untombi ngobana untombi bekangafuni ukuba naye, ufuna ukubulala mina ngoba ngiyindlalifa yakwambonani. Awa, wo, jama kancane. Wena ungenaphi ebukhosini bakwambonani? Lalela, ngikhuluma nawe nje ngiyindodana yekosi uMasoso. Unamanga. Angizwisisi pho, angizwisisi. Uzokuzwisisa ingasikade. Into engifuna ukuthi siyenze nje ukuthi senze ujama bona akholwe ukuthi mina ngifile, simdlale emdlalweni wakhe. Lalela, ngekhe asibone sisiza njalo. Wena into emele uyenze ukuthi ubuyele ekhabo jama. Angibuyeli lapha mfo. Lalela, lalela, lalela. Angibuyeli lapha. Ngifuna ukuthi ubuyele lapha simdlale emdlalweni wakhe. Angibuyeli lapha. Ngizokuza ngizokukhipha. Ngiyakubawa, ngiyakubawa. Sale simdlale emdlalweni wakhe, ngiyakuthembisa ngizokuza ngizokukhupha lapho. Wena buyela lapho wenze ngasuthi izinto zikhamba kuhle, sezwana? Ngikubawa. Uwe. Bengise-cultural center. Isikhathi eside kangaka? Bekune-back order. Wabikela abantu? Ungilibalele. Ngibuswa ukuthi mina njengendoda kho bengingazi. Kuba yini bengingazi? Bengingafuni ukukuthwenya, and nami bengazi ukuthi ngizokuhamba isikhathi eside kangaka. Kenge bakuyala kwenu ngempilo emendweni? Bangiyala. Bathini? Bathi fuze ngikulalele. Bathini kodwa? Ngingaphikisani nawe. Ngenze isiqiniseko sokuthi uhlala uthabile ngaso sonke isikhathi. Uhlakaniphile. Yini okunye kodwa? Kumsebenzi wami ukwakha isithombe esihle ngawe emphakathini. Ngingakuhlazisi. Nawuqalileko nje, isithombe esihle wena osakhako ngami emphakathini ngaphandle. Ukuthi mina ngiyehle nginyuka ngifunana nawe. Uyazi bona bekuphathisa inhloni kangani ukhambe sengidinda langayinja izumana nomqaza ngifunana nawo. Yes. Ungilibalele. Angekhe kusenzeka. Uqinisile ngeze kusenzeka. Ngombana mina ngizokuvumela lokho. Kambe kuhlamba. Unuka ilanga. Duma, ngicela baba, ngicela ukuthi ubeke isihloko phansi. Uhlale phansi sikhulume ngalokho. Ngicela Duma. Angikhulumi litho nawe. Ubhalelwe ukukhuluma eminyakeni ema-25. Wathula. Unganasazela. Usathane. Ubulela unembeza yakho. Ngiyacela baba, ungakwenti lokho. Uligogogo elingenalitho phakathi wena. Mntwana kaSathane. Baba. Kwenzakalani? Baba ngiba ubeka isigidi phasi uzobe usilimaze la. Ungazokhuluma nami ngathi ukhuluma nomntwana omncane. Nonyoko oyikhuluma nami ngathi ngiyahlanya. Njenganje ngiyambulala. Akusindlela yokwenza izinto la ngiyakubawa. Uyavelele wena. Ube mntwana enkosini imizuzwana nje. So wazi yonke into ohlakaniphile wena. Hawu baba into engiyaziko mina ukuthi bana uyamthanda umma. Begodwa awufuni ukuyenza into le baba. Wena wazi into engiyithanda wena engingayithandiko. Ye? Awusikho sami wena. Wena uliveza ndlebe lenkosini. Baba ngiba ubeka isigidi phasi baba. Ngiyakurabhela ngipha sona ke. Uzongisilinga wena. Ucabanga ukuthi angenza ngathi umuzi? Angenza ngathi Ngiyakubawa baba. Ucabanga ukuthi ngisirotshana sendoda. Indoda evumela umfazi ayo. Angingathulela amanye amadoda. Ngitshela kuhle. Ulondiwe mntanami. Ulondiwe nomntana. Baba, fanele simise esibhedlela. Hayi lapho. Nakaphuma la uye emazindleni. Baba ujuqini ukuthi Ngithi ukuthi mlise. Mlise afele la. Abezimu bakambonani batsho ukuthi abaningi bathandako basazokubhubha. Ukhambile unvombi nje kukhamba umma. Baba ngibawa bona ungayivumeli into le yenzeke. Asijugulule baba. Asithathe umma simise esibhedlela ngiyakurabhela. Wena nalezi bakambonani niyavakatshelana ne? Uyangithanda? Iye. Kangangani? Ngiba ungitshela ukuthi ungithanda kangangani. Ngenhliziyo yami yonke. Kunjalo. Uyangithanda wena? Khuluma ukuthi ungithanda kangangani.